Jesu Kristu inkosi, bazalwane, makasikhuleke. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Musa wakho uNkulunkulu wethu nothando lwakho kuyamangalisa. Siyabonga ukuthi wena wedwa uNkulunkulu dalile izulu nomhlaba ngezwi lakho. Dalile umuntu umfanekiso wakho ukuba kufuze. Siyabonga Nkosi ukuthi siwumfanekiso wakho. Siyabonga Nkosi ukuthi uthando lwakho olubanzi lujulile nasempilweni zethu. Khuluma nathi-ke Nkosi ntambama, sizofunda izwi lakho. Silindele umyalezo ovela kuwena. Silindele ukusolwa, silindele ukukhuzwa, silindele ukuxwayiswa. Silindele ukubuyiswa njengoyise ebuyisa indodana. Siyazi Nkosi siphambukile kakhulu kuwe. Kodwa Nkosi umsa wakho sanele kuze kube manje. Iba nathi-ke Nkosi sazofunda izwi lakho libiyele. Ubiyele inhliziyo ney'ngqondo zethu. Sizindle ngalo. NgoKristu Jesu ophilayo. Amen. uJesu Kristu inkosi, bazalwane. Namhlanje sizofunda kumahubo. Sifunda uchapter 20 wamahubo. Siqale kuverse 12. Amahubo chapter 20 from verse 12. Siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu osenzela umusa, sisavukile namanje, sisakhona. Siyabona iweather iyashintsha. Siyabona ama-seasons ayashintsha. Siyawabona nasey'mpilweni zethu ama-seasons eshintsha. Siyabona iweather ishintsha usuku nosuku. Namhlanje kuhle, kusasa kubuhlungu. Ngalela langa kuyakhathaza. Ngalela langa kuyathembisa. Sibona onke lama-seasons siwabona ey'mpilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngoba nendalo iyamlalela. Besiyini-ke thina ukufuna ukuphikisana nakho konke? Sifuna ukuphikisana nokuthi ngelinye ilanga kuzoba amakhaza. Sifuna ukuphikisana ukuthi ngelinye ilanga kuyashisa kakhulu. Ngelinye ilanga kubuhlungu, ngelinye ilanga kumnandi. Sifisa kabi ukuphikisana nalokho, kodwa nendalo iyamlalela, imvelo iyamlalela. Sibona ukuthi noma ngabe kutheni, kuney'hlahla ezihlumayo zibe luhlaza, ziqhakaze zikhiphe imbewu, zikhiphe imbali, noma ngaba lini mase kuyisikhathi sayo. So indalo iyamlalela, nathi masimlalele uNkulunkulu. Asifundeni bazalwane. Amahubo 20 uverse 40, siqale kuverse 12 siye kuverse 14. Kufundeka kanjena-ke. Ngubani owazi iziphosiso zakhe na? Ngithethelele kwezisithekileyo. Yilonde inceku yakho nasezonweni ezihlazisayo. Mazingabusi phezu kwami, khona ngiyakube ngiphelele. Ngingabe ngisaba necala eziphambekweni ezinkulu. Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bakho, Jehova, dwala lami nomhlengi wami. Ngiyafisa ukuliphinda leli vesi ngoba ilona kahle kahle esize kulona kule ndaba. Lithi amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bakho, Jehova, dwala lami nomhlengi wami. Amen. Izwi lakho uNkulunkulu wethu, phinda ukukhuluma ngalo in Jesus name. Amen. Bazalwane, namhlanje ngiyafisa nje ke sikhulume ngokuzindla. Isizathu esenze ngiqaliswe kuverse 12 mase ngibheka indaba yaleza zono esingazaziyo. Kukhona lezi zono athi-ke umbhali wehubo, ubani ozazi iziphosiso zakhe zonke. Athi ngithethelele kwezisithekileyo. Bazalwane, kunalesi sono sokuzindla esikhona. Siyazindla. Ukuzindla-ke bazalwane, ukucabanga bese ungawuphumiseli umcabango wakho.
njengokuthi nje uthi ukhuluma nomuntu mhlambe ekuxoxela into ethize, ube uthi ngaphakathi uthi ayi ukhuluma amanga, noma uthi useyiphendulile le ndaba, noma usho okuthize okuphambene nalokho akutshela khona yena. Siyayenza-ke bazalwane lento. Angazi-ke noma sonke siyayenza yini. Kodwa uma ngabe kubhaliwe eBhayibhelini, kusho ukuthi kuyinto ekhona. Siyayenza indaba yokuzindla, bazalwane. Ngesinye isikhathi uyozindle ngokuthi umbheke lo, uthi uyakholwa, kodwa mbheke ukuthi unjani. Siyazindla, siyahlulela ngezizindlo, bazalwane. Siyalahla ngezizindlo. Uthi umuntu umbhekile uthi akanto yalutho. So umhlulele wamlahla ezizindlweni zakhe, emicabangweni yakho. Ungakusho okunye ngomlomo, kodwa izizindlo. Ngiyayibuka lento, kwesinye isikhathi izizindlo zihamba ziphumele ngaphandle. Aze athi uJesu, akubulali okungena ngomlomo. Okubulalayo yilokho okuphumayo ngaphakathi. Izizindlo zomuntu mase ziqubuka ziphume. Uyabona ukuthi uma ngabe sizobheka lesi sono ukuthi sisithele kangakanani. Yingalokho umbhali waleli hubo abhala ukuthi ngubani owazi iziphosiso zakhe na. Ihubo likaDavide leli. uDavide kwakuyindoda eyayijula ngemicabango. Wayehlala ebukhoneni benkosi ajule, abuke yonke into. Noma ngabe kumnandi uzojula, ahlale phansi abhale amahubo. Noma ngabe kunzima, impi ihlasela nxazonke, uzohlala phansi ajule, abhekise izizindlo zakhe nemicabango yakhe kuNkulunkulu. So uDavide wayephila kuwo onke ama-seasons. Angazi konje kuthiwa yini ama-seasons ngesiZulu. Izikhathi zonyaka, ngisho kanjalo. Wayephila kuzo zonke izikhathi zonyaka. Wayephila ehlobo, aphile ebusika, aphile kwindla, aphile entwasahlobo, kube yileyo nto nje ngokulandelana-ke kwakhona bazalwane, hhayi njengoba ngixuba mina. Wayephila futhi kuzo zonke izimo zezulu. Lalina, lalibalela, laliba amakhaza, kwakuba nendlala, kube nenala, kube nemvula, kube nesomiso. Wayephila kuzo zonke lezi y'khathi. Mina ngishilo lezi y'khathi uma zenzeke emphefumulweni womuntu. So-ke bazalwane, ingalokho eze efinyelele lapha athi amazwi omlomo wami nezizindlo nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bukaJehova. Esikucabangayo uthi uJehova, uthi lithi iBhayibheli, izwi likaNkulunkulu lithi imicabango kaNkulunkulu iphakeme kakhulu kuneyethu. uNkulunkulu into ayicabangayo ngathi uyayenza. Ingalokho sithi kade silale siy'tshela ukuthi lizona kuselibalele, ngoba ubonile ukuthi siyakudinga ukubalela. Akucabangayo uyakwenza. Kukhona thina lokho esikucabangayo sikunyathele ngaphakathi, lokho kuthiwa izizindlo. Uthi njengoba ngikhuluma nje, ungazindli ngezwi, uzindle ngami. Ukuthi yena uyithathaphi le nto ayikhulumayo. Yena ubani esezokhuluma kanje? Aze agcizelele kuJesu, athi okubulalayo yilokho okuphumayo, okuphuma kumuntu ngaphakathi. Ngiyakhumbula ukuthi ngake nganixoxela abazalwane ukuthi ngisasebenza njalo uma ngiya emsebenzini, uma ngisuka la ekhaya ekuseni ngikhuleka, ngangithi Nkosi, ubekele umlomo wami umlindi ozogcina izindebe umnyango wezindebe zami. Ihubo leli elitholakala laphayana ku-141 verse 3. Uthi Jehova, bekela umlomo wami umlindi, ugcine umnyango wezindebe zami. Ngoba uma ngabe umnyango wezindebe
ungagciniwe uNkulunkulu, lokho okuphumayo ngaphakathi kwena kuzobulala abantu. Kuzoba ushevu mhlawumbe enganeni, mhlawumbe kubaba wasekhaya, mhlawumbe kumama wasekhaya, mhlawumbe kumuntu osebenza naye, mhlawumbe kuyiboss yakho. Ingakho kukhuthazwa kakhulu ukuthi ungasheshi ukuphendula. Nanoma ikusiphi isimo, ungabi ngosheshayo ukuphendula. Ngoba ngesikhathi ushesha ukuphendula, kuqubuka lezazi izindlo ezihlezi ekujuleni. Angithi nje mhlawumbe ngilinganise, i-boss yakho inokwenza izinto ngendlela ongayithandi. Uswaze wayipha isigaba esithize, mhlawumbe wathi uwumuntu onenhliziyo elukhuni, mhlawumbe wathi uwumuntu omumbi, mhlawumbe wathi uwumuntu onamanga, ongenalo iqiniso, mhlawumbe wathi uyiqili. Wamupha lokho kodwa awukaze umtshele emehlweni. Kukhona enhlizweni yakho. Once wakhuluma uzothola usukhulumile lento ukuthi vele wena unamanga, noma uthi vele wena uyiqili, kanti mhlawumbe uhamba ngokwe-protocol. Mhlawumbe uzothi vele wena uyiphixiphiqi, mhlawumbe vele wena ukuthi nokuthi. Ingakho kubalulekile kumzalwane ukuthi angasheshi ukuphendula. Noma ngabe impendulo uyayazi, musa ukushesha ukuphendula. Ngoba mhlawumbe kuzoba khona iganyana nje elilodwa elisekugcineni elingezukuyidinga le response osuyikhiphile. Ngiyakholwa uNkulunkulu uzongichazela bazalwane ukuthi ngithini. Kodwa engikushoyo ngithi kubalulekile ukuba nomlindi womnyango wezindebe zakho. Ngoba la kuphuma khona lo poison noma lezi zizindlo zakho. Kwesinye isikhathi izizindlo azibi zimbi. Kuleyo case-ke bazalwane, asiso isono esithekile. Kodwa uma ngabe kuwukuthi ziba zimbi, ziyisono esithekile. Uma siqhubeka sifunda laphayana, kukhona kumahubo, sekuthi ngithi kuma-Psalms, kumahubo 141, uvesi 4 wakhona, uthi ungayiphenduleli inhliziyo yami entweni embi, ukuba ngenze imisebenzi yobubi kanye nabantu abenza ububi, ngingadli izibilebile zabo. Lithini-ke kithi leli vesi bazalwane sisakhuluma ngezizindlo? Leli vesi lisho ukuthi bazalwane, kukhona ukuthi ubone into owaziyo ukuthi uNkulunkulu akayithandi, but uyi-appreciate. Ake ngilinganise. Ngiyalinganisa bazalwane. Ubona umuntu emuhle kanti umake-uphile. Then usuzozusho ukuthi eyi waze wamuhle. Umake-uphile, usowuhlanganyele kanye naye mntakababa. Usuhlanganyele kanye nawe. Usuze wangena wahlala naye etafuleni wadla wenza ububi kanye naye. Because usumncomile kule nto azenze wayiyona, ayinto uNkulunkulu amenze wayiyona. Ngithe ngiyalinganisa bazalwane. Kodwa-ke kubalulekile bazalwane, kwesinye isikhathi uyobone, ake ngilinganise nje ngokuthi kuthi kushisa ufise ukuthola idrink ebandayo, bese ubona umuntu ephethe ibhodlela mhlambe lotshwala liyajuluka. Angithi kuyakhuphuka ukunxanwa lapho, noma ungeke uphuze lobo tshwala, kodwa uzusho mhlawumbe ngenhliziyo ukuthi uma ngingathola nje idrink ebanda kanjeyana. Bazalwane, asingahlanganyeli, lithi izwi likaNkulunkulu, singahlanganyeli nabenza okubi. Lithi asidede kho konke okubonakala kukubi. Lithi singaboshelwe ejokweni linye nabenza okubi. Manje ngiyabheka nje ukuthi izono ezifihlakileyo, ezicashileyo, zigcwele kakhulu kuyizizindlo ezizindlweni zethu. Izono ey'cashileyo zigcwele ezizindlweni zethu. Kukhona ukuthi uzwe umzalwane
ethi, awu uyazi mina bengizomshaya usibanibani. Ukuzindlile ngaphakathi lokho ukuthi ngesikhathi esaxoxela ukuthi usibanibani wenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, usho ngaphakathi wena ukuthi eyi mina bengizomgandaya. Yazi bengizomshayela ukuthi ngathi ushayiswe ibhasi, usho ngaphakathi. Bese uthi kulo muntu, eyi phela siyakholwa. Uma usuthe nje eyi phela siyakholwa, ususho ukuthi ngeke sakwenza ukuthi nokuthi. Angithi mzalwane, izizindlo inkosi ayisisize ukuthi zibukeke zibonakale zizinhle, zithandeke kuNkulunkulu izizindlo zethu. Ngoba noma yini engathandeki kuNkulunkulu iyisono. Yilokho nje bengifisa sikukhulekele namhlanje, ukuthi noma yini engathandeki kuNkulunkulu iyisono, asisizwe kuyona, sikhululwe kuyona, sisindiswe kuyona, sihlengwe kuyona. Amandla-ke bazalwane atholakala kuJesu. Asingeke siwathole kwenye indawo, ngoba uthe uyindlela, wathi uyiqiniso, wathi ukuphila. Ukuphila-ke bazalwane usuke ususendleleni, awukwazi ukuphila ungakabi sendleleni. Awukwazi ukwazi iqiniso ungekho endleleni. Fanele iba sendleleni bese uyalazi-ke iqiniso lokuthi uma ngihamba ngale ndlela ngiyaphi, yini ephathwayo, yini engaphathwa, yini edingekayo, yini engadingeki, kuhanjwa kanjani. Ingalokho-ke bazalwane sifunda nangezona ezisithekileyo. Ingalokho-ke sizokhulekela ukuthi azithandeke izizindlo. Izizindlo zikhona, kodwa masithandeke kuNkulunkulu. Ake uzindle ngokuthi nje, eyi uma bengingakwazi nje ukukhuluma nosibanibani ngithi ngimtshele ngezwi likaNkulunkulu. Uthi uma ngabe umbona umuntu kaNkulunkulu edukile, uthi awu Nkosi, uma ungake ungenelele kule mpilo. Ungamzindleli ukuthi uzolahlwa ekhohlisa abantu ukuthi uyakholwa. Hayi bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu asibakhulekele bonke. Futhi lithi asingayeki ukuthandaza. Futhi lithi singabalindi, abalindayo imini nobusuku. Futhi sithi silugange, simaphakathi nendawo bazalwane. Ingalokho kubalulekile ukuthi ilowo nalowo azikhulekele izinto zakhe. Yilowo nalowo ekuseni nje uma uvuka, ukhuleke nje umkhuleko wami. Wangilonda iminyaka ngeminyaka ngisebenza endaweni ebengisebenza kuyona. And abanye babantu ebengisebenza nabo bangazi njengomuntu othulayo. Ngenxa yokuthi ngangimcela uNkulunkulu, ngimcele ngisavuka la ekhaya, ngimcele ngingene emsebenzini. Ngithi nje umkhuleko wokuqala ngithi Nkosi Jehova, bekela umlomo wami umlindi ozogcina nje umnyango wezindebe zami. Ngangingafiki ukuthi ngingaphuma izwi elibolileyo, mhlambe ngangingalazi kahle lelo vesi. Kodwa njengamanje sengiyaqonda ukuthi ngangisuke sengibiyile uma ngithi ozogcina umnyango wezindebe zami. Ngoba akuzukuphuma lutho. Uma ngabe kunomlindi mnyango, akungeni noma ubani, futhi akuphumi noma ubani ngawo. Kungena abafanele ukungena, kuphume abafanele ukuphuma. So uma ngabe umlomo wakho unomlindi, awukhulumi noma yini, awukhulumi noma ikanjani. Nje uyashesha nokubona uma ngabe sekuphume umzindlo omubi, angazi noma kuthiwa umzindlo yini. Uma sekuphume umzindlo omubi enhlizweni yakho, uyashesha ukubona, bese-ke senzela umusa ngendodana ukuthi sibuyisane, size ekubuyisaneni ngegazi likaJesu sihlanzwe. Injalo nje indaba yethu namhlanje bazalwane, ngiyafisa kakhulu sengathi singayilalela le ndaba, sijule ngayo, sike sizindle ngayo kwangempela. Izizindlo zethu zike zamukeleke kuNkulunkulu. Kungabi izizindlo ezobalelwa njengesono kuthina ngelinye ilanga. Kungabi izizindlo ezimcasulayo uNkulunkulu. Kungabi, ngoba phela izizindlo ziyahambisana ney'fiso. Ngesinye isikhathi usuke ufise okubi kumuntu.
noma ufise okubi ngento ethize, mhlawumbe ngenkonzo ngilinganise ukuthi nje mhlawumbe kuzoba nenkonzo ukuthi sengathi ngephumelele, sengathi bangaba bancane abantu, sengathi bangemthola u-keyboard player, sengathi bangethola ithende, sengathi ngingana kakhulu. Uyayibona, uyakwazi ukudirector, ukhiphe iy'fiso zakho, izizinto zakho zibe yifiso. So bazalwane, ake siyiqaphele kakhulu, ikakhulukazi thina esiyimisele ngokuya ekhaya ngelinye ilanga. Enye yezinto okufanele siyipakishe le bazalwane, ukuthi Jehova, izizinto zami masithandeke kuwe, ngoba phela nguwe wedwa idwala lami. Lisho njalo izwi silifundile, lithi idwala lami nomhlengi wami. Akekho oyosihlenga ezizindweni zethu, uyena kuphela. Uyazi ngesinye isikhathi ukuthi ucabanga kube khona izwi olizwayo khona ekujuleni elithi owami umntwana. Akasho kanje. Hawu, angishongo nje Nkosi yami ngisacabanga, ngicabangile, kudlulile. Uthi kudlulile umcabango. Bazalwane, simele ukuyibhekisisa lezo zinto. Izona ey'fihlakeleyo. Usho njalo uDavide lapha. Uthi yilonda incebo yakho ezonweni ezihlazisayo, mazingabusi phezu kwempilo yami. Uyabona izinto ozenza ngaphakathi ekujuleni abantu bengayiboni. Yikhona ngiyabe ngiphelele. Siyadinga bazalwane ukuphelela kuNkulunkulu. Siyadinga nje ukuthi sibonakale sihambe ngokuphelela. Lithi-ke laphayana indaba yokwehlulelana, ukuthi umuntu uyamhlulela. Ngike ngakhuluma ngokuhlulela. Sengiyakhumbula ukuthi angizange ngisasho ukuthi lapha kwabaseRoma 14 uvesi 1 wakhona uyakhuluma ngalesi sono. Bazalwane, uthi kepha obuthakathaka ekukholweni, mamukeleni kungabi ngokwahlulela ngezizindlu. Yeyi, siyayenza lento ngisho emabandleni bazalwane. Siyayenza emabandleni. Kodwa kuNkulunkulu emuhle nakhu namhlanje uyasixwayisa. Asiphiwanga izinga elilinganayo lokukholwa. Singakholwa ebandleni elilodwa, singene endlini yesonto eyodwa, sibe nomholi oyedwa. Kodwa isilinganiso sethu sokukholwa angeke size silingane, ngoba ekukholweni impilo, ukukholwa impilo bazalwane. Iy'mpilo zethu azifani. So omunye kuzomthatha isikhathi ukuthi afinyelele ekulazini lonke iqiniso. Omunye asheshe ukufinyelela ekulazini iqiniso. Abe seyamukeliswa amandla kaMoya Oyingcwele. Wena ukade wafika ungamukeliswa amandla kaMoya Oyingcwele. Izizindlo bazalwane. Lithi asingamehluleli ngezizindlo. Nohlulekayo kumbona ukuthi hayi usastruglisha nolaka lwakhe. Hayi uyastruglisha nolimi lwakhe, akakwazi ukulicontrola. Akakwazi ukubeka umlindi emnyangweni wezindebe zakhe. Bese kuba i-issue esizoyikhuluma leyo. Ngabe siyahlangana nje, sihlangana ngosibanibani osethe wathi. Cha bazalwana, simkhulekele. Asingazindli ukuthi vele uyisehluleki. Asingazindli ukuthi vele nje uyimvu, uyimpisi egqoke isikhumba semvu esebandleni. Asingazindli ngokuthi uyimbuzi phakathi kwezimvu esebandleni. Kodwa simkhulekele ukuze naye afinyelele ekulazini iqiniso. Ngoba uma ngabe sizomchitha, kanti uNkulunkulu umbekele. Awubheke indaba kaPhawuli. Isikhathi sesiyaphela, sesiphelile. Uyayibona indaba kaPhawuli, uNkulunkulu wambekezelela uPhawuli esawuSawuli. Wambekezelela ezinye lamakholwa. Wathula uNkulunkulu wambuka ezethola nencwadi emgunyazayo uzinge lamakholwa. Ngiyakholwa ukuthi wayengafani athi bambani lo angenzi lutho. Mhlawumbe wayembhudukeza amshaye, mhlawumbe wayethumela amasosha athi qala nimshaye kuqala bese niyambopha. Kodwa wawenza lo msebenzi until waze wafika eDamaseko. So uNkulunkulu une-appointment date nomuntu. Asingathi-ke masibona omunye estruglisha
bese sizindla ukuthi uyalahleka noma uyisilahlwa. Sizindle, usho njalo uRomans chapter 14 verse 1. Uthi kungabi ngokwahlulela ngezizindlu. Ayi bazalwane, ilokho nje bengithi ake sikhumbuzane khona namhlanje, siqaphele ukuzindla kwethu. Athi-ke ivesi esilifundile engithe sogcina, ithi amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bakho Jehova, dwala lami nomhlengi wami. Nkosi yami sibusise bazalwane, sikhuleke. Siyabonga baba wethu ongcwele, izwi lakho ntambama ngempela umthandi wokuphila kwethu. Siyabonga baba wethu ongcwele, besingayisantoni kuwe ukuba Nkosi ibe yisihlengo sempilo yethu. Siyabonga baba wethu ongcwele, udumo nesibongo kukufanele. Usisa-ke abantwana bakho belalele, bonke ozobapha ithuba bokuthi balalele. Ngiyacela Nkosi uvule iy'ngqondo zabo, vule iy'nhliziyo zabo bayiqonde le mbhalo, bese behamba ngokuhlakanipha endleleni. Nkosi, amandla ayatholwa ngokuthemba elakho igama. Siyacela-ke Nkosi, senzele umusa ngoKristu Jesu ophilayo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Inkosi ingcine-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.